lalela, ayikho into engifuna ukuyizwa ozoyisho njengamanje kumina. Ngiyakuzwisisa lokho, kodwa bengicela nje ukuthi ngikunikeze incazelo njengoma wami. Awuyeni ma wami, mhlambe umuntu owangizala, kodwa uyena ma wami. Akekho umama ongathi mefika ebona umuntu, ebona indodana yakhe ibuka iy'nhlamvini zami engabona ukuthi ingane yami lena. Bekungalindele. Vele ubungalindele. Akekho umuntu osuke elindele vele methatha into, ethatha udoti ewufaka emgqomeni ewulahla, eyitshela ukuthi lo doti uyobuya futhi ngelinye ilanga uzongqongqoza ubuye empilweni yakhe. Akunjalo mfana. Akunandaba-ke ukuthi njani. Ngiphumelele. Akhona kwami la. Ngeke nje uyazenzela uyangcebeleka, uzenzela umathanda futhi wena angazi yini lokuyibiza ngoma wami. Yazi mina mhlawumbe wami umama wayishonela kudala, wena nje uyisikhohlakali somfazi. Esitheme sibona ithuba lokuceba olithatha olisebenzisa ngoba ubone mina sengiduka sezingilungela izinto angithi. Mangabe umfana wami unayo le birthmark le. Lunga longwe izibulo lami, yazi ngazile ukuthi abaphansi Ukahle kancane. Ukahle kancane. Igama lami uIshmayeli. Futhi ekabaphansi basihlanganisa njengoba sihlangene la sinawe umuntu sihlanganisile nobuhle wakwaThabethe kuphela. Futhi ngiyayibonga le ngane le, ngiyohlala ngiyibonga impilo yami. Wena le birthmark le la yini yani yokuhlobisa? Ayisho lutho kona ekhanda ikhumbuza ukuthi unengane ekhona la emhlabeni nje ubuphile nje uningcebelekele uyiphilela ngathi akunalutho eyonakela ayikhumbuza ukuthi unengane. Akunjalo mfana. Akunjalo yini? Yini kumele kuzokube yimina ozosuke sokubheka wena uthula uthini awunandaba. Ngizamile ukukufuna, ngizamile ukwenzani? Angikaze ngibone lutho, angikaze ngibone iphepha, angikaze ngibone indaba, angikaze ngibone isithombe esishoyo ukuthi kufunakala ingane nale birthmark noma umuntu ofana nawe lutho. Ngizomphumela.